Engikwaziyo mina ukuthi ngidilize isigodlo seyifebe. Ngiyaxolisa ukusho lokhu kwi-live, kodwa khona okusalayo ngisazosidiliza futhi ngisidilizile, yebo. Induna kanjalo nabaholi abakhona phakathi kwethu nendlela abantu abahlonishwa ngayo indlela bona abahlonishwa ngayo. Mhlambe ngiyeza ngaphambi kokuthi ngiqhubeke nenginehle ngikusho kulesihlanu namhlanje, sithi nje bopha bhakabhaka. Iyona into esiyisho namhlanje ukuthi bopha bhakabhaka. Asinayo, anginalo uvalo. Bengingafisi ukukhuluma ngalento. Kodwa emva kwalesi sigameko lesi esenzekile singenze ngayibona kufanele ngikhulume noma ngingathanda ukukhuluma. Ngoba ngithi bopha bhakabhaka. Mngoni. Ngizosho lento ukuthi nje bopha bhakabhaka. Ngiyaqonda mina ukuthi uma impi iyokulwa ukuze iwine kufanele kuqale kuphume laba abangayona ingxenye yempi. Phela lana kuthina ezinsizweni zikhona izinsizwa ezingade ingazile ngokuzothi zizolekelela ebezise ngoba ibona iningi. So vele kubuningi buyabona ububele. Uyabona? Asisho ukuthi asibadingi, kodwa besidinga abantu abaqonda isikhathi esidlula kusona. Inhloso ngqangi yethu nokuthi sise kuThamara, lempi phakathi kwabantu besilisa nabantu besifazane ayintsha. Abanye abantu babuka thina sime ngapha beyitshela ukuthi asinandaba nabantu besifazane. Sinendaba nabo, kodwa sifuna ukuthi bekuqonde ukuthi akubalulekile ukuthi umuntu ngoba nakhe intombazane uzokwenza noma ngabe yini bese ethi ngoba nakho ngumuntu wesifazane. Kufanele ebhekane ngqo namaqiniso empilo yakhe bese ba umuntu wesifazane. Nali iqiniso, kushone umfana uSibusiso noma wengane yakhe. Lento sayibona ubungozi bayo. Sabona futhi ukuthi lento ngendlela eyenzeka ngayo idinga ukunqandwa. Ishwa elibe khona nakufanele ebhekane nalo uThamala ileli lokuthi kubhodlwe ngaye. Impi phakathi kwabantu besilisa nabesifazane kade ikhona, but bebeshoda ngendlela yokuveza ukuthi badinwe kangakanani abantu ngapha nangapha. Bafowethu, nanti iqiniso okufanele sibhekane nalo, ileli lokuthi la ezinsizweni esihamba nazo kunezinsizwa ezivele zisemkhakheni munye nalaba abakhaliswa yilento esikhuluma ngayo. Phela ikhona izinsizwa la eziphilela ukulala abantu besifazane nje, ezibadicilela phansi, ezibacikela phansi. Zikhona futhi izinsizwa ezinathi la ezigxishe nathi mazisho zona, kodwa ezifuna ithuba lokulala uThamara. Lalelani ke bafowethu, ukuze izoba lula lento yakho Thamara. Thina siyavuma ukuthi umuntu okokuqala lokho. Okwesibili, siyavuma ukuthi unalo izolo lakho, kodwa thina sesibambile namhlanje lakho. Asikwazi ukukwehlulela ngoba phakathi kwethu nathi sibile namaphutha ethu sikhula singabafana, kodwa njengamanje ususezandleni zethu njengobhuti bakho. Sizokubamba sikusondeze, sithi nalade uhluleka khona ngeke usahluleka ngoba kukhona nala kade kukhona khona izinto kade uzenze inganali indlela yokuthi uyingane. Sesizoba njengoyihlo kuwe, sikukhuze, sikubonise. Asiqoqane ke Myeza, ngoba vele inkulumo yami fanele isheshe iphele. Asiqoqane sibuye eduze. Mhlazane bafowethu nina besifazane nakuqonda ukuthi akekho umfana oyinja, inja ile eqonywe nguwe uyikhetha kubafana abaningi. Ungalwi izimpi zabanye abantu ngoba nakho njengoba afuna ukuthi ibe ubaba wengane yakhe. Thina sikhulumeli thina Myeza la ukuthi abantu besifazane ba wrong ngokuzala. Sesikhulumela ukuthi emaphutheni owenzile sabacabangela leya ngane esizelwe wuwe ezodinga iyalo kusasa wena njengoba ulwa. Phela ayikho into esiyitshala singeke siyivune. Njengoba wena uthi abafana yizinja, abafana bafanelwe uthando, unengane yomfana oyikhulisayo, unengane yomfana ezalwa wuwe, unobhuti lapha ekhaya owumuntu wesilisa, lo wena ombone engafanelwe ukunakekela lengane yomfana oyikhulisa phakathi kwalezi zingane ezincane zamantombazane ezithatha lolu limi lwakho, mhla seziyenze enganeni yakho lento esiyikhuzayo, uyothanda yini wena? Njengoba sibona abantu besilisa beyihenga, beyibulala, benza yonke lento, mhla wafice yakhe ingane ile ngaphezulu ihlukunyezwe umuntu wesifazane, ibhale iphepha lokuthi ngiphile kabi, ngayibona ngingayena umuntu ngoba kukho la ngimukeleka khona mina, noma ngizwa ubuhlungu kuthiwa ngiqinisele ngoba ngifanele ukuzwa ubuhlungu. La empilweni sinenkinga yabantu besifazane abazi ukuthi ukuba umuntu wesifazane kubenza ukuthi bebe ngama-victim, nala kufanele bona bebhekane neqiniso labo khona. Phela lento yokuthi wena uphume kini uyolala nomuntu wesilisa isinqumo sakho, hayi saba wonke amadoda. Yekani ukusitshela ukuthi singanitshela ukuthi ukuzalela ekhaya kufanele, ngoba nithi nimithiswa yithi. Asikumithisanga thina, sikwazi. Wena wathatha isinqumo sokuphula imithetho yakini, wahamba wayoyinikela kumfana, wamlala, wavuma ukulalwa wuye, nabambana, natshelana, nathi kumnandi. Angithi nina nibuye nisithumele ngamafoni eniwathengelwe abafana laba abathi mase benimithisile babaleka, bese nithi silwa izinja. Ezinye zezinto lezo kufanele sibhekane nazo. Emnewethu. Ukuthi JMQ Mnguni, ungaqhubeka. Yabona Myeza, mhlazana umuntu nomuntu wayidonsa yena wayibeka phambi kwakhe, wayeka ukubheka abanye abantu, uyobona ukuthi yimi lo inkinga, akubona labantu engibabukela kude abayinkinga. Yimi lona owenza ukuthi impilo yami ingaqhubeki, ngoba mina angikaze ngazemukela ukuthi nginamaphutha. Mina akakaze akumukele ukuthi mina ngenza izinto ngendlela ekade ngingafanele. Mhlazana abantu besifazane bakufunda ukuthi ukuba umuntu wesifazane kuqala ekhaya, akuqale emgwaqeni. Mhlazane bakubona ukuthi uyinikele ebafaneni akukwenzi umuntu ongcono. Shiwe nengane, uyabona, umuntu wesilisa okuheha ngezinto eziphathekayo akazili ukuzokwakha nawe, uzokulala. Uma sekwenzeka usubona abantu besilisa noma sekushiyile, ungalinge ucabanga ukuthi bonke abantu besilisa bayafana, uwo attract abantu abafanayo. Angithi asiyisho kanje Myeza lento ukuze izozwakala kahle. Uyazi yini ukuthi Myeza, usisi olinyazwe umuntu kade emthengela ama iPhone, emthengela ama weave, nani nani, uyophinde phinde ejole nomuntu ofana nalo, ephinde ekhala? Yazi ngoba yini? U-attract abantu abafanayo. Ubuka esayidini labantu abafanayo. Akamfuni onganamoto, ubuka abahamba ngey'moto ey'phezulu, kodwa ulinyazwe umuntu ohamba ngemoto ephezulu. Ufuna umuntu ozomnakekela, emthengele izinto ey'phathekayo, kodwa ukhaliswe umuntu adenza into efanayo. Ama-result alapha azophinde efane, kodwa uzobuya ezothuka abantu abanganalutho, abangakaze bemthinta, abangakaze belala ngishona naye, abangakaze beze bemmise ngisho emgwaqeni. Mhla odadewethu bayivuma lento yokuthi ukuphula imithetho yasekhaya, uphile ngemithetho yakho, kuyakwenza ukuthi ube isisulu seyinyembezi zakho. Phela bona bayiphucile amalungelo okuba izingane nokuba amantombazane, bayifaka esigabeni sokuba abazali. Ingakho uma sesikhuluma nabo sibatshela njengabazali, hayi njengey'ngane. Ingakho uma sibatshela ukuthi uma uyintombazana awuzaleli ekhaya, bese bethi bona bayizalisa. Thina sikhulumi nomuntu wesifazane oyintombazane encane, sikhuluma nabazali ngoba sesifuna bekhulise lezi ngane asebeyizele. Inkinga yabo bacabanga ukuthi lezi ingane ziyoyikhulela njengotshani. Asiphendule laba bathi bona bayayi-afford. Inkinga yokuyi-afforda ayipheli ngalesikhathi wena ubona ngaleso sikhathi. Phela ijazi lelo olifundile lemfundo, uma ushona wena usala isitifiketi nalo kodwa ingane yakhe isala ihlupheka nalabantu abangafundile, labo babukela phansi, labo babona bengelutho, labo ongabona ukuthi ayikho. Bona bangakutshela yona labo, uthi mabekhuluma kini uthatha imoto uyidumise uhambe, ngoba wena usungcono, uyibone futhi ungcono. Iyona mpilo ezokwenzeka ezinganeni zakho, ngoba njengoba sikhuluma sikhuza lokho ukuthi yekani ukufuna ukuphila impilo yamanga, yekani ukuthi Miyezwa. Tamarune, yes, Tamara. Sanibonani bafowethu, njani? Sikhona, Tamara. Siyaphila, sisi. Ngiyaphila nami. Ukuthi-ke kahle kahle i-router ayikho la engikhona, ngithenge idatha ukuze ngizojoyina u-live, ebese ngiphendula lokho mase ngehlela ngezansi. Kahle kahle. Tamara, ngicela ukuthi uzophuma la ngo10. Ayikho into ikweleta ukuthi ufuna uphendule omunye umuntu njengoba kade ku-invitile, it's for i viewership, so yabantu akade bekhona. Okunye you can just share it nje from bottom, yeah. Wemnewethu, ikhona ekufanele ngiyishare, noma kungeve kuwukuthi ukuyichaza, kodwa yona ikhona efanele ngiyishare, ebese mhlambe nikhulumela phe kwenkulumo yami. Kodwa ke njengama, alright, kulungile, ngiyayizwa lento oyilento sayisho. Ngicela ukuthi uJMQ aqede benomala ukhabonini, bese ungakwazi ukuphefumula. Akunankinga. Ngiyabonga. Mnguni. Bhuti mhlambe uma singehle sibe nalesi siwombe sokuthi odadewethu bebheka umonakalo noma isimo abadlula kusona noma into eyenzeke kubona, akukulaphi noma akukusizi ukuthi uma unephutha ulithathe uluqondise omunye umuntu. Asikubalekeli futhi asikushalazeli ukuthi kunabantu besilisa abangalenzi iqiniso nabasilimazayo. Phela elinye iqiniso ileli lokuthi, Myeza, nalabafana laba abaxhaphaza izingane baxhaphaza nalezi ezasemakithi, uyabona? Nathi siyiphe sigcina singomalume, kodwa abangazami ukushift iblame yokuthi banamaphutha. Ukuzalela ekhaya, ungawuhloniphi umthetho wabazali bakho, ukuthi wena ngaso sonke isikhathi mase ubuzwa noma ukhulungiswe emaphutheni akho uthi angiyimithisanga. Ubani owakuthwala wayokulahla kamfana? Ubani owakuthwala wayokufaka ehhotela ukuthi ubhukhele 1 hour? Ubani owakuthwala ukuthi wena uthi kumfana, "Ngicela ukuthi njengamanje uzongilanda"? Uyazi ukuthi ubethiwa odadewethu bahlonipha futhi benikeze obhuti babo, ngoba angeke uze ukwazi ukuphila emhlabeni uhlulwa ukuhlonipha ubhuti wakho. Angeke uze uhambe ibanga elide ubaba wakho ungamboni. Angeke uhambe ibanga elide uma wakho ungamboni. Baningi omama abathuliswa ukuthi izingane zabo izona eseyinamandla ezisebenzayo, abangakwazi ukuyitshela ukuthi, "Mntana, le ndlela ohamba ngayo izokulimaza." Baningi omama abaphenduka onene ngesizathu sokuthi ayikho into abazoyenza ngoba izingane zabo ziyabahlula. Akudlali phela ukuba nengane ethi ifuna ukuhamba namhlanje, ngoba kuyilesihlanje, ethatha isikhwama sawo yahamba, iyozibuye ngesonto. Ayikho into, uyabona, njengoba sichomelana la ku TikTok, wavula ama comment, Myeza, mina nginankinga nokuthuka abantu, badedele beyitiki. Lalela, Myeza, kunabantu la abazali babo abakhala inyembezi ngenxa yokuthi izingane zabo ibukisa ngabo. Angeke beguge labantu laba bengayibonanga izinyembezi zomama wabo phambi kwabo. Singathukana la ku TikTok, singabukisana, kodwa wena unengane yomfana ekufanele ikhuliswe wena. Singadelelana, singabukelana phansi la, kodwa wena kunengane yomfana okufanele uyitshele iyalo zongomzali. Njengoba wena usalwa izimpi zokuthi abafana bayizinja, ngeke nizwe ngabantu besilisa, but kunobhuti wakho lapha okhaliswa umuntu wesifazane omxhaphazayo. Kunobhuti wakho owondla ingane angayizali. Kunobhuti wakho ocabanga ukuyibulala noma inini, njengoba wena ukuvuna ukuthi lingakhulunywa iqiniso lokuthi asibuyisaneni, asibambaneni, asiyekeni ukuhlokolozana nokukhombana, ngoba angeke size sifike ndawo. Uma sisazothi uma kuyiqiniso sithi thina kulona iqiniso, uma sisazothi thina masikhuluma udaba sithi thina ngeke size silivume ngoba lisiza nabantu besilisa, akuthina sonke sinilalile. Uwo wakhetha uhlobo oluthile lwabantu ukuthi abakulale. Akuthina sonke esikumithise sabaleka. Uwo wakhetha umuntu owamkhethela izingane zakho, wathi uyena okufanele bobaba ezinganeni zakho. Bhekana nalokho ukuthi mina zishaye wena, ngiyaxolisa mntanami ukuthi ngakukhethela ubaba ongafanele, kodwa ngizohamba ngiyokhuluma nalo baba ongafanele ngoba ingane iyamdinga uyise. Ungcono uglam, unezinwele ezinde, unama iPhone, unani, ingane iyamdinga uyise. Ungenzeke ufe kuqala, ingane iqhubeka ifuna ubaba wayo. Bodadewethu, iyekeni lento yokufuna ukukhalelwa nala kufanele nitshelwe khona. Iyekeni lento yokuthi nina nifuna ukuzenza izesulu zeqiniso. Iyekeni lento yokuthi nina nisebenzisa imizimba yenu nokuthi nina abantu besifazane ukuze ningakwazi ukuthi niphile iqiniso. Into eyosiza abantu besifazane ukuyeka ukuhamba ngama-team nokukhuluma iy'ndaba ey'ngahlangene nabo. Uyazi ukuthi la uma ngehle ngenza into elula, ngithi ifaka abantu abawu-3 la, ngibabuza ukuthi yini i-value yakho, akekho noyedwa ozongiphendula. Yini eyenza lokho? Ingoba ukhuluma izinto ezikhulunywa ngabanye, awukwazi ukukhuluma izinto zakho. Njengoba ukhuluma uthi nje angifuni, ulwela isithunzi sabantu besifazane, akekho umuntu wesifazane olwele sakho. Isithunzi somuntu silwelwa wuye ngaye. Yabona, ake senze kanje, Mnyeza. Yazi ukuthi ena kunabantu besifazane abanezingane, odadewethu, sibahlonipha ngaphezulu kwalabo abanganazo. Yini eyenza lokho? Indlela abayiphatha ngayo, indlela abayihlonipha ngayo, indlela abakhuluma ngayo. Inhlonipho yomuntu, isigaba somuntu, isithunzi somuntu sikuye. Uyazi ukuthi khona abantu besifazane la abamisa imisi ngaphezulu kobhuti babo ngendlela abayihlonipha ngayo, ngisho emphakathini bayahlonishwa. Kodwa kukhona labantu besifazane abavela beyilwane. Ake senze kanje, Myeza, ngoba sengiyahamba nale ngiphetha ngalo. Bafana bakithi, noma singayishaya le mali ngo-10 rand, sishaye o-50 rand, sishaye o-1000, uma nina bafowethu ningakafuni ukuvuma ukuthi izwe liyabhubha ezandleni zethu nikhona, ngoba nakho nijabulela ukuthi nilala amantombazane, niyivuma ngalokho, asazoqhubeka lamantombazane nithuke. Uma ningakafiki esigabeni sokuthi niqonde ukuthi nina ningamadoda, nimele amakini. Mina angifuni ukukhuluma ngomunye umuntu. Indoda ekwazi ukuthengela umuntu wesifazane ama-weave, ibe isho osisi bayo beshoda ngamaphedi nangezinto zokugcoba ekhaya, lowo ndoda iyisilima sendoda. Ngoba indoda ekufanele uzazi ukuthi iyindoda, ungazami ukuzenza indoda ngoba uphakathi kwabantu abangamadoda. Angeke izinisebenzele lento yokuthi nina nizoqhamuka la nizoshayela uThamara izandla, nibe nidonswa amantombazane ngamakhala emakhoneni. Angeke izikusebenzele lento yokuthi wena kumanje wondla ingane yomunye umfana eyakha, uyondli, kodwa ufuna ukuthi lento eshiwo uThamara li-right. Mhlazane wayibona lento ukuthi i-right, qala wena uyibeke phambili nomusi wakini. Suke kubo kwentombazane, suke ukuhlala ekhweni. Yeka lento yokuzenza indoda ongasiyona. Yeka ukupretend ukuthi wena uyindoda ngoba nakho usubona abanye abantu besilisa, usaba ukuthi bazothini. Kunabantu lana abagqoka izinto, abantu besifana abathenga izinto ezibiza, akayi-afford ngisho uyi-afford. Abanye sebeze baduba ngisho amakhaya, bakhile ngisho emakubo, bahlele emjondolo, bakukipitile. Ayikho into ezoba right uma kusekhona abantu besilisa. Abanye la kade baliwa la, balwela ukuthi bathena nje bahambisana noThamara. Abanye kumanje baphucwe ngisho izingane ngoba kuthiwa basupport uThamara. Yini ozoyishayela ihlombe ngenkulumo esiyikhuluma la yobudoda, ube vele wena ungeyona indoda? Ngoba phela la ebudodeni sinobuholi, la ebudodeni simela amazwethi, la ebudodeni yithe esiveza indlela esizoba yiyo. Uma usashela ngemali, uma ukuthi imali awunayo, kungafiki umuntu wakhe ezokuvakashela, ayikho lento esiyikhuluma phambi kwakho. Basazoqhubeka abantu besifazane becabanga ukuthi lento yokudayiselana nabantu besilisa ikahle. Bafowethu, ukuze izwe lizophila, iba nabantu besilisa abazoba amadoda. Yekani lento eniyenzayo. Ungashayeli ihlombe ukuthi wena wondla iy'ngane zabanye abafana, eyakho ayondliwe. Ujabulela ukuthi wena uphila kahle, intombi yakhe ithatha yonke imali kini, ubaba wakho noma wakho akadlile. Phela lento yokudoda iqalwa ekhaya. Ukondla awuqala emantombazaneni, uqala kini, uqala kubazali bakho nakosisi bakho, ukukhombisa ukuthi ungakwazi ukuphila nokunakekela umuntu wesifazane. Kuyathusa nje lokho esiqala sikubona kini, ukuthi naniqala ngokuthenga ama-weave, niqala ngokuthengela abantu besifazane amateku lawa o-Steve bani bani, nithange noma weave, iy'nwele ezinde emakini abanaso, ukuthi nina nikwazi ukuba unakekela umuntu. Angeke kwenzeke uphile impilo embili uwedwa. Abanye ngisho izindlu ziyawo emakhaya, kodwa bahleli emqashweni, banayo yonke into, bashaya ngobhazabhaza bama-TV, bashaya ngayo yonke into ey'ndlini zabo. Angeke sibe namadoda anjalo. Siyohlezi sibambe live, sivikele amantombazane, sivikele othamara. Kukhona abantu abafana abangafuni ukwenza iqiniso. Madoda, yekani, ngoba labantu abayilali. Labantu esikhuluma ngabo, labantu abashuka uthamara namhlanje, iy'ntombi zenu. Labantu ababhizi njengamanje abalwa nathi masikhuluma izinto zokuthi umuntu wesifazane ozalela ekhaya, akufanele umuntu wesifazane ezalela ekhaya, kufanele umuntu wesifazane ayiphathe kahle, ayihloniphe, yilabantu abaduduzwa yinina, abathandwa yinina, abenziwa yinina amagolide enu. Madoda, ke sizameni ukuthi silungise kancane ngapha esayidini lethu. Uyabona, uma ukuthi nisazoqhubeka nenze kanje, nithandane nabantu abanichithe, abanifebelayo, abathandana nabanye abafana, niqhubeke nibekezele, nithi nina kuzoba ngcono, nisazoyibulala, nisazowabulala futhi amantombazane. Ake siyidonse lento, sibuyele eceleni. Le yabona lento yakho, Myeza, mina ngiyoyijabulela mhlazane waqeda la wasuthi akubizwe izinsizwa ziyohlangana, sike sihlale phansi, siyixoxe, sithintithana amakhizane la isotshelana khona ukuthi akukwazi ukuthi indoda ikini lingafu khona, kodwa ubu nomuntu wesifazane uthi ufuna ukuvusa nali kini. Nivusa liphi ikini elifile? Akukwazi ukuthi indoda ungagqoka izicathulo zika 10,000, ikini libe lifile. Siyoqala lapho esephambili. Akukwazi ukuthi indoda wena ungathatha umama wezingane ezimbili, izingane zakho ingondliwa, ihleli ikhala lapha, ihamba nezicathulo ezibhobokile esikoleni. Akukwazi ukwenzeka lokho. Awukwazi ukulawula uthanda, ingqondo yakho ingasebenzi. Sizophinde sisho, akulona iphutha ukuthi umuntu wesifazane uzale ezalele ekhaya. Isinqumo somuntu wesifazane ohlula ukuhlonipha abazali bakhe, isinqumo somuntu wesifazane odelela ikubo, isinqumo somuntu wesifazane onganandaba nekubo. Futhi ungakukhohlwa ukuthi wena umuntu wesifazane owenze leyo nto, isinqumo sakho. Ungabathuki bonke abantu besilisa uthi aniyimithisi. Ukumitha kuyi-choice yakho. Uwophumele kini, wadela ikini, wadela ukudla kwakini, wadela izindlu zakini, wayolala nomfana waze wamitha. Lo mfana futhi uqonywe nguwe, wakhethwa nguwe kubafana abaningi. Musa ukuthuka abantu abangahlangene nezinqumo zakho. Thuka izinqumo zakho, izinja izinqumo zakho. And ngifuna ukukukhumbuza nansi into eyodwa before uhambe ibanga elide, ngoba sengiyavala. Inja ayilali lenkomo, inja ilala nenja bese izala inja. Uma kuwukuthi ngempela abafana bayizinja, okusho ukuthi nawe awukho ngaphandle kwalokho. Uma ubuka ingane yakho, ungakukhohlwa ukuthi izalwa yinja elale nenja, kwaphuma inja. Kuyokulekelela ukuthi uyiqaphele lento yokuthi uma uthi ingane yakho iyinja, uma isikhulile isiphila ubunja, ungasabi ukuthi wena wakwayiqamba lengane ingakazalwa noma isizele ukuthi iyinja, ngoba izalwa yinja. Ungakhohlwa futhi ukuthi lengane, njengoba uyibiza ngenja, uma isigilela imikhuba yobunja, besibukela abafana abancane eNanda bebulala abantu, benza yonke into, asasi bathina abazali babo ngabo bephila. Kodwa engifuna ukukutshela khona, uma wena muntu wesilisa uthamba uthuka indawo yonke le, uthi abantu besifazane izifebe, ungakhohlwa ukuthi emasendeni akho khona izingane. Uma usuzela ingane eyisifebe, ungakhohlwa ukuthi uwo waqamba abantu besifazane ukuthi yifebe, nalesi esiyobe sesingesakho ubokwazi ube nesandla esikhulu ukuthi sibe yisifebe. Asiqaleni ke manje siyithuthuthe, siyibheke, bese umuntu nomuntu edlala indima yakhe. Uma usuwumzali, phila njengomzali, hayi njengentombazane. Uma usuyindoda, uwubaba, phila njengobaba, hayi njengomfana. Yekani ukudayisa ngemizimba yenu, nigqoke izinto ezikala imizimba yenu nenkomo ngoba nifuna abantu besilisa benilale. Hlukanani noku-attract abantu besilisa abafanayo. Angeke phela ufike uthandane nomavava, ubese usuka lapho uyothandana nogay. Laba bantu bobabili bango-businessmen. Ima-result akhona, uma ukuthi wahluleka kumavava, uzohluleka nokugay, bese ubuye uthi abafana bayizinja. Inkinga nguthanda izinto, qala ngokuyisebenzela, ungafuni ukusetshenzelwa abanye abantu ukuze uthole inzuzo yamahhala. Abantu besifazane, mawufuna impilo engcono, yenze wena, musa ukutarget abantu abathile ukuze impilo yakhe ibe ngcono. Madoda, asibuyeleni emuva, siyohlala phansi. Izingane zethu ziyasidinga, singoyise bazo. Ukuze ingeke zibulale abantu emphakathini, kuyodinga thina sibe seduzane kwazo. Akulula, but kuyenzeka. Bopha bhakabhaka, ngiyabonga. Baba JMQ Mnguni, bhuti omdala, ngiyasibonga ithuba lakho nesikhathi. Ngiyabonga futhi ukuthi ngaphezulu kwakhona konke ukuchasho sekukhona kwabantu besifazana abakwenzayo, udadewethu uTamara. Ningakhohlwa ukushare i-account kuma comment section. Sesizokwenza kube worse, umkhankaso uzoqina ngoba akekho ongenalo imumva lakhe. Akusho ukuthi ngoba nakho unemumva sekumele ukuthi ucindezele ubulawe. Ngesimo sesika uTamara akasibekile, uthi usebenza kabuhlungu emsebenzini, kusasa uyangena, kudingakala ukuthi arest. Ucelile ukuthi abe uTamara. Sizozama ukusupporta ngakukhona konke okusemandleni. Asize i-account ishereni bafethu lana. Sizowuphusha umkhankaso, esizophushela nanokuthi uma kuphela yonke into ephela. Dani, niyenzani kuphi ngasona siphi isikhathi ukuthi ungazi umuntu umeyise ngekubo? Ukuhluleka kwabazali bakhe seningaze nikubeke emahlombe akhe, yonke lento le seniyivundululayo ukuthi asihlangane kuyipast kaTamara nasempilweni yakhe khona. Thina sithanda leli zwi siliphilisayo, kanti yinto eyenza abantu banikele emasontweni ngoba banikelela leli zwi elibaphilisayo. Phela umfundisi esontweni akasho ukuthi mayephuma esontweni bese ehamba eyohlangana noNkulunkulu, uyahamba naye ohlala nonkosikazi wakhe endlini, kodwa mayekhuluma kube ngathi mayephuma la uhambisa umnikelo uNkulunkulu. Sinayo udadewethu uTamara. Bopha bhakabhaka, we are behind you sisi, ungaphefumula bese uyakhululeka njengoba bathi ukhala ukuthi uyalintozana, uyophumula. Tamara, over to you. Sanibona bafowethu. Sanibonani. Dade, sikhona. Niyaphila nami? Yes, ngiyabona bonke abantu bavala. Yes mam, khabonina. Akukho okuningi engikuzele namhlanje. Engikuzele ukuthi awukwazi ukuyitshela ukuthi ufind outhile, ube ufind out ngento oyithole kwi-wall yami yakwa TikTok. Okokuqala lokho engifuna ukukuchaza. Okwesibili, akuchazi ukuthi la asikho kwi-reality show. If ku-reality show sukukhuluma ngempilo yakho, kanti if ukwi-content ukhuluma ngomcabango wakho okhombayo ukuthi yini u-wrong no-right. Kunento esiyenzayo kwesabantu besifazane. Umuntu wesifazane uyakwazi ukwenza into e-wrong kodwa into e-right ebe eyazi. Awukwazi wena ukuhamba uye kwi-wall yami yakuma-video amadala bese uthi lo Tamara wenu, uTamara wenu wa 5 years ago akusiyena lo wamanje. So kahle kahle ngiyabona into ebengizokhuluma ngayo yile yokuthi it's like manje kunomuntu ofind out something ngami. Awukwazi ukuzolwa ngento ya 5 years ago bese wena uzoyenza eyanamhlanje. Mina nje, for instance, mangathiwa ngiyakufanekisela, mhlambi nginomalume, umalume wami othanda amanzi ampontshwayo, kodwa ungumfundisi esontweni lakhe. Kuyaye kuthiwa ke naka umusa ukunaka umuntu oqoba inyama, kodwa dlana inyama. Awukwazi wena ukuthi ngithi ngikutshela into ephilisayo oyaziyo ukuthi iyaphilisa, bese wena ufuna ukuyovundulula ipast, uzuvundulile nekhaya. Mina ngineshoyo yokuthi abantu abaningi la bane-background engekho right abasayilungisa, and I am the one of those people abasalwela ukulungisa i-background yasemakhaya abo. Awukwazi wena ukuyitshela ukuthi sewungangibetraya, ungibetray nge-past. Awukwazi ukuzongitshela ukuthi wena usune-video entsha ekufanele uyitrendise ekhona kwi-wall yami, okuchaza khona ukuthi ayikaze izifihlwe. Ayikaze izifihlwe, and into engithanda ukuyiphawula yile yokuthi sekukhona nento ephatha umphefumulo omncane ongenacala, which is umphefumulo owaziwa ngisho ekhaya emsamo ukuthi wakhokhelwa inkomo kamama nenkomo kababa, owakhokhelwa kwazi ngisho umphakathi wangasekhaya ukuthi lo mphefumulo lo omncane okhona engithi nginawo wakhokhelwa, kwenziwa yonke into ongase uyicabange. Angizalanga bume ubume, cha, angizalanga bume inkosi impela. And le video etrendayo kuma comment nakuma status abantu, i-video engayithatha ku my friend engangiyothenga kuyona. Whether wena ucabanga ukuthi iyangidestroya noma ayingidestroyi, ayichazi ukuthi mina iqiniso angilazi. Ngiyaphela lapho bafowethu, elukusala seningasala kahle. Mana Thamara, ungaqala uhambe. Ungaqala uhambe, akukwenda ukuchaza lokho, unayo ingane kaAbdul? No, mnewethu, anginayo. Eyami ingane yaziwa ngisho emsamo ukuthi eyakaMthetho isibongo, yakhokhwela inkomo kwababa kamama neyababa, yaphinde yahlawulwa ngaphezulu. Oh. No, bengingakufuni ukuthi ukuchaza lokho ukuthi usuthathe waqala, kanti siya understand thina media nabantu besifazane ukuthi kwenza, yes sis. Ngiyaxolisa wemnewethu, ukuthi abantu mabengazi ukuthi bazokubetraya ngani, kulula ukuthi bathathe izinto ezivele ezisesithombeni. Mina owami umntwana angim-involve kwi-social media, 'cause i-social media ne-account akusiyona eyakhe, eyami. Owami umntwana mina ngihlala eGoli, unakekelwa wowakhe ubaba. Ngikusho lokhu phambi kwezwe lonke ukuthi unakekelwa wowakhe ubaba owamzala, owahamba wayobikwa emsamo ukuthi nangu umfana wakasibanibani wonile endaweni ewukuthi. Uma ungakwazi lokhu, kusho ukuthi usele mnewethu. Thamara, angifuni indaba la, but we are behind you sisi. Iyodwa into engasiphatha kabi ngelinye ilanga ukuthi sithi siyavuka ngelanga ku TikTok noma sithi siyazama ukukuthinta, kuthiwa uyikhungile. Kukhona konke okwenzakala odadewethu, kuwukukhula, awusezukufana nawona muphi umuntu wesifazane nanoma ubani, ngoba izimo usudlule kuzona phezu kwama-millions, hundreds of thousands wabantu bekhuluma izinto eyi-negative ngawe sisi, ume ube strong. Lokho okwenzakalayo kuwumlando and ngiyajabula uma ngabe lithi bandla bopha bhakabhaka, kusho ukuthi kahle kahle kukhona konke esikwenzakalayo asingeni khona futhi asinazi indaba, ayikho futhi into ethene engaka efuna ukuthi isifuna ukuyizwa, ngoba akekho umuntu ongakujaja ngepast yakho osuke ubhekane nayo. Lokho kwakho futhi lokho kusuka othandweni lethu, asikaze sikuze usicela ukuthi ena asikunikele lama 10 rand noma kuyini ini, what. Sabona nje thina i-intimidation ye-media nokuthi uyacrucify kwi-media, sasithi no, asihlehli, sime nawe, siyaphambili kuphela. Futhi lo mkhankaso uzoba namandla kakhulu, kumele ukuthi mawudlula ukwazi nanokuthi ubone i-therapist nje for i-counseling kuyona yonke into le, whether my friend or not. Simile sisi, ahlehli, siyaphambili and sihamba kakhulu kunakuqala. Ngicela ukuthi bese uyahamba uvalelise. Yeah, elilodwa mhlawumbe amabili amathathu aqondene ngqo noThamara. Yes baba. Yebo. Tamara. Yes baba, ngiyakuzwa. Isa uvale yakhe imic, ungilalele kuphela. Walokho engizokhuluma kuyadlula. Tamara, asinayo inkinga yamaphutha akho, kodwa sinayo inkinga yokuthi wena uzoba ubani. Ungayivumeli ingcindezi yempilo yabantu ibe ingxenye yokuthi wena uyibona ungaseyena umuntu. Kubona bonke abantu abaphethe imikhonto abagwaza wena, lokho kuveza ngokusobala ukuthi bona bakaze bamthanda omunye umuntu wesifazane. Uma umuntu wesifazane emthanda omunye umuntu wesifazane, ubezoba naso isibindi sokuthi ethi ngoba lo uyowesifazane, ngoba bethi bona bayamila ndawonye, noma nje kodwa ungiwakwethu, ahlale naye phansi aze alibone uthando lwethu ukuthi siyamdinga, abuyele kithi. Besingeke thina size sisukume kwethu, abantu besifazane bayathandana. Ungalenzi iphutha lokuthi ucabange ukuthi izingqinamba nosisindo sempilo soba lula emva kwalokhu. Sisazoqhubeka sibe nzima. Uyazi ukuthi la njengoba sihleli la, umuntu othatha uma wengane yomunye umuntu, ubaba wengane womunye umuntu, umunye umuntu wesifazane. Umuntu okwazi ukudicilela phansi omunye umuntu wesifazane nomunye umuntu wesifazane. Imishado echithekile ayichithwa ngamadoda, kodwa ichithwa abanye abantu besifazane. Thina ngelinye ilanga sizongabi khona weThamara, kodwa kuyofanele wena ube uThamara lo ozakhe wawuye. Lempilo le idinga lo Thamara wena oyiveza uyena. Miyeke lona owuyena masuphumela ku TikTok. Angeke eze ekuhambise ibanga elide. Salusa umbamba lo ozakhe wawuyena. Uthathe lezo yihlangu lezo ulwe ngazo, uqhubeke uye phambili. Inzondo seniwena nenzondo ngeke nisahlukana. Suka namhlanje kufanele wazi ukuthi uyisitha sokuphila, uyisitha sabantu abangalifuni iqiniso. Ngalawo mazwi, iba yilo Thamara lo okade uphupha ngaye nolo omakhayo. Lokho kuyokwenza ukuthi akusizi wena, kuyosiza ngisho ingane yakho, ngoba ekugcineni kosuku lo muntu lo, noma ngasiphi isikhathi noma inini, uma wena Thamara ufuna obhuti ungenabo ekhaya, sikhona thina. Asifune kulala nawe, asifune kwenza lutho, sifuna ukubona uyilento ophupha ukuba yiyona. Ingane yakho siyoba ngomalume kuyo, siyokulekelela ukuthi ikhule izwe iqiniso. Ungalizondi, ungalishintshi iqiniso ngenxa yengcindezi yabantu abakudonsela emangeni. Lokho kuyokwenza ukuthi noma imvula ingakunetha kanjani, ngeke zikuthinte wena. Ilento mewethe engiyishoyo ukuthi ungathi uphila kahle ekhanda, sithi siku-2025, ube ungikhumbuza ngento ya 5 years ago, bese uyitshela ukuthi wena ekhanda lakho Ngifuna ukukutshela lento eyi-one man, ngoba sowukhuluma nathi, usuphila nathi empilweni. Asiyichazi futhi asilokhu sifuna ukukhuluma, siyenza. Lezi impendulo silethela zona siyidinga, sidinga uThamara oya phambili. Uma uzohlala phansi uchaza izinto ezivela ngawe, uyophelelwa isikhathi. Alikho ikusasa emuva, kodwa ikusasa seliphambili. Noma kungathiwa lawo maphuthu benawo, angeke sakulekelela manje. Empilweni akunqobi abasha abakhuluma ngezolo. UMandela wasikhulula, uMandela wahlala eRobben Island, but ngeke sasisiza thina. Sesiyosizwa ukuthi namhlanje, kusasa sizokwenza njani. Musu kulokhu uyichaza, musu kulokhu ufuna ukuthi abantu bezwe iside lakho, be-understande wena. Wena yenza abantu bebone ukuthi ubani wena. Abakuthukayo bayokhothama mhlazana wena wangahlukana namagama akho nafana nawo. Kuyoba ingozi uma uzothi usukhulume kahle bese bephinde bethola inamhlanje lakho. Lokho kuyokwenza ukuthi impilo yakhe ingapheleli kahle. Bese ngenza nayo i-final touch, noma ngathiwa noma unobhilisha noma ubani uyawenza ama-comment, angiyena umuntu womdlalo mina and angiyena umngani wakho. Ungihloniphe nje mfowethu, nami ngizokuhlonipha. Platform yakho nje nobhiliti leyo yenzayo ama-comment, uyenze lapha kude kunami. Angiyena umngani wey'ngane, lokho ukwazi. Yebo. Hayi, nami ngoba bengishilo ngathi nje ngiye emsebenzini, kodwa into ebingiphatha kambi noma mhlambe ebithanda ukungangi ukuthi sekukhona umphefumulo ofakwayo, ofakwa ngokuthi oka my friend noma ubani. Kunomuntu la one account okwaziyo ukufika athathe ivideo no my friend, mase kuyimina isibuya ngazi ukuthi seyi-wrong. Awukwazi ukuthi into okuyi-wall yami epostiwe, wena usuzolwa ngayo namhlanje. Ikwi-wall yami ngoba ayifihliwe. Ayifihliwe, yabo, njengoba ikuwall yami nje, kuchaza khona ukuthi mnewethu, ngicela ungiyeke ngiqede bandla, ngiyacela. Uyabona, njengoba ikuwall yami nje, kuchaza khona ukuthi ayifihliwe. Awukwazi wena ukuzonaka umuntu oqoba inyama engabe udla inyama. Awukwazi ukuthi kuthi kukulesikhathi sanamhlanje wena ulokhu uthi wayenza lokhuya next time. I mean, back then, eminyakeni edlule, yini ungathathi lokho enginika khona ngalesi sikhathi njengamanje uphile ngakho? So mina engikushoyo ukuthi eyami i-content njengo-Ayanda iyaqhubeka futhi angeke izime until baze bathole i-point engizolenza sengiqale i-content. Awukwazi ukungicindezela ngento oyaziyo ngingakayiqali i-content yami. Okokuqala, la sikwi-content, asikho kwi-reality show. U-Ayanda akazesho ukuthi u-perfect kuphela, wakhuluma izinto ngokuzazi ukuthi kahle kahle zihamba kanjani. So noma ngabe ubani, mina ngiyacela bafethu mhlawumbe ukuphuma esihlokweni kancane. Noma ngabe uzibone ku-Facebook, noma ngabe uzibone kuphi, angizili ukuzojustifya, kodwa ngizosho ukuthi awukwazi ukuyitshela ukuthi u-find out something ebivele kwi-wall yami, ochaza khona ukuthi ayifihliwe. And awukwazi ukuthi uma ushiswa into zakho engiyishoyo bese wena ucabanga ukuthi kufanele ubuyele emuva lami uze uyofanekisa nge-background yami. Kunabantu abaningi la abane-background engekho right, i-background yabo ifile. Kunabantu ngisho besilisa abane-background efile, uthola ukuthi umuntu ekhaya kubo akanayo ngisho akukho ngisho indlu yangenhla, kodwa njengamanje sisebenzela phekwayo leyo nto abazali bethu abakwazanga ukulungisa i-background. So wena mawushiswa into engikhulumayo, wenziwa yini ukuyitshela ukuthi kunento ongayilanda eyaziwayo bese uzoyenza ibe yintsha, okuchaza khona ukuthi unenkinga mawuthatha into eyaziwayo uzoyenza ibe yintsha njengamanje? Tamara dade, siyabonga. As from now on, ngoba sekukanje, u6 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 dadewethu usiyohlala u6, yezwa? U9 usiyohlala u9. Ma kuyivila kusesiyona isiqi, sekuyisiqi. Uzamela ukuba innocent kubantu, makuyisiqi sekuyisiqi, and asidingi yonke lencazelo lo uke wayisho uMnguni la, wathi asidingi ukuthi usichazele thina, siwena, wena uyithina. And ngiyacela kulokhu asikho isidingo, so lapho engizokufica khona, sokufica khona wenza live ujustify noma uchaza. Kuphela wena uqhubeka necontent yakho, thina sinawe la. Iyahamba iJudith, siyohlala ushaya umhla ka3 lapha, yonke lento le. So we are moving forward and we are unapologetic ngaleyo nto leyo. Sinawe, sizozama ukusupport uku-achieve mission esiyifunayo, and we do understand ukuthi why kanje uzo-crucify with your previous life, ukuthi kwenzakalani kanjanjani. And ngalokho sidef uma sifuna ukuzwa, siyokuzwa sekudlulile, sesi-achieve into esiyifunayo. Before wehlele ngezansi, umama lapho khabonina ucelile, wathi nje ucela ulalela amagama amabili amathathu bese wehlala ngezansi kuphela, ngoba uthe uyasebenza kusasa and 10 usiyashaya. Nami ngifuna ukuhamba la ngo-10, bayisho i-account abantu la, siyaphusha ma ukhabonina. Ngazi noma unelento, nenkinga ekuvula imic. Sanibona, sanibona. Sanibingelela, Myeza. Yebo ma. Yes mama, yes mama. Yebo ma. Ithimba elikwipanel. Thamala mntanami. Yes ma. Ma. Thamala. Awu. Khona. Yasho leyo nto Ma. leyo. Ngikhona, ma, unjani? Ye Thamala. Mama. Awudingi kuyichaza mntanami. Exactly. Badala thina. Sibadala thina. Uyabona ma umuntu wesifazane seyilolu hlobo okuthiwa inqokonqoko. Uyingozi. Lo muntu wesifazane okwazi ukwenza lokhu ukuthi ahamba ayokopolota iy'thombe zakho lapha. Inqokonqoko ibizama ukuveza i-anger yayo. Nokuwukuthi ayicalculate-anga ukuthi lokho ekwenzayo akusasebenzi, kusebenza umoya kaNkulunkulu manje, uyalawula. Mama. Ukwenye ilevel naye. Naleli thimba likwenye ilevel. Wethamana mntanami. Mama. Wenza omkhulu umsebenzi, omkhulu umsebenzi. Ayiboni lezi ingane zakwenu ukuthi amadoda ane-enga kangakanani ngazo. Awasabashayela ukuthi kusebabona, bashayela ukuthi kusebengcwatshwa. Ngoba ukhuluma lapha ke wena, ngifuna ukwazi ukuthi uthunywe uNkulunkulu. Ungakungabazi. Lithi iBhayibheli bheka kuye baletho wayephinga. Bemdudula bethi inkosi lo simthole ephinga makakhandwe ngamatshe. Wathula nje uJesu. Waphendula ngelilodwa wathi uma ngekho ongenasono la kaqale amkhande ngamatshe. Wayesethi aguqe kukhulekwe. Ubufakazi balokho wathi makuthiwa amen kwakungasekho muntu. Sholo ukuthi ke mntanami ngalamazwi lana kuyothi kuthiwa amen ngalo live olokhu wenziwa ujikijelwa kujikijelwa. Kothi kuthiwa amen ngobe kushaya umoya. Ngoba kasisemi nathi singomama abaqinile evangelini sizothenwa zingane amandla ukuthi zifuna imfebo ngenkani. Nathi asisemi-ke sithi nje fire in the name of Jesus Christ. Kade sikhuleka kungezwakali. Zistrong lezi ngane idida ngisho abefundisi bawile vu abaningi bedidwa yizo. Abanye bahanjelwa ngamakhosikazi, abanye kwenzeka imihlola. Ingene ingane ingene isizoqoka yona ifuna ukuba unumber 2 indoda kade yenze ishende ifuna ukuzoba unumber 2 ifuna ukuthi unkosikazi osemshadweni akaphume nezingane zakhe abophe imithwalo ahambe ziwubulela umhlaba lezi ingane. Ngakho leli qoqo leqeqebana elihlangene lapha ngegama lakho uNkulunkulu uzolichitha nje mntanami lolu daba lukwenye level. Yebo mama. Ungangingabazi lokho. Uyabona noma kukhuluma abanumzane lapha bekuyala beobhuti bakho bekujikijela ngamagamu ukuthi and ungesabi sinawe asikho isidingo sokuyichaza Thamala. Yebo ma. Asikho isidingo mntanami sokuyichaza. Simi nawe la. Njengoba singalele singomama sizolalela zisithinta iy'ngane ukuthi mama usondele nangu Thamala. Sengifikile-ke mntanami. Ngizothi kwenzeke njani? Hayi inqokonqoko lezi siyazazi sizejwayele Thamala. Ungesabi sinawe la. Uyabona ke manje isikhathi sokuthi umhlaba usuyabuya. We mama, mam Khabonina into engiyibuza yona if kukuthi bekuyinto engase i-affecte ikusasa lami why bezoyivusa manje? Yini mhlampe kungathanga mangiqala i-content ngenkathi ngisaqala i-content ngisalwa nayo yini bebengayivusi sebezoyivusa manje xa bebona ukuthi kune-progress eyenzakalayo isizovuka manje kuyakushiwo kuthiwa izitha ziyavukelana yini bezoyivusa manje? Thamala. Ivuswe obalekelwe indoda waphindela yaphindela kubo izwa amazwi lapho ukuthi sekufike ngisho umama basidududa sibuyele emndenini siyokwakha imizi. Wabaleka umfana waphindela kubo. Wavusa umjondolo wakhe omdala wathi odadewabo bawulungise. Impela. Waxolise emndenini wathi hayibo beningangitsheli ngani ukuthi khona into erongo ngami. Wabuya wayofuna ifayela azokubhakela ngalo. Kanti lilate. Kulate manje Thamala. Yebo ma. Thamala. Kulate manje mntanami kulate. And mina ke wemama wemama mina kunento engifuna ukukutshela yona mina. Mina i-mindset yomuntu wesifazane kusuke kungachazi ukuthi akayazi into e-wrong nento e-right. Kuphela uyiseva la athanda ukuyiseva khona into e-right. Thamala. Ngithi mina ibalekile leya ngane yomfana. Hambile. Phindele kwabakwabo. Ngifuna ukukutshela-ke mntanami ngokwakhiwa kwemizi. Yabona ukwakha umuzi. Yebo ma. Kwakha umuzi. Welinye ilanga wemiyeza akoko kungenwe kule topic ukuthi yini unkosikazi. Yes. Ngoba kuyashadwa nje uze kumenyezela ukuthi uzwile ukuthi umshado mhla 25 uyashada usibani bani. Akaze azi kwayena uyavathazela ukuthi uyaphi. Tshela abangani bakhe. Aba-inviteka abantu muyogana. Aba-inviteka ngoba Engikwaziyo mina ukuthi ngidilize isigodlo seyifebe. Ngiyaxolisa ukusho lokhu kwi-live, kodwa khona okusalayo ngisazosidiliza futhi ngisidilizile. Awusho umkhukhu kaSathane. Ufuna ukukhuluma ngekini-ke mntanami. Ngifuna ukukhuluma ngekini ukuthi noma ngabe ninemjondolo emithathu egcekeni. Lalela-ke wemama. Akuwona umuzi ngoba kukhona abazali okufanele bathinte ukuthi idwaba bezongena kulo life. Besondele bethi Thamala, sihamba nawe mntanami. Wemama. Uhlulekile. Wemama, into engiyikushoyo mina ukuthi owami umama unginika isibusiso usuku nosuku ngenxa yokuthi ngithena ngikhula uyangazi ukuthi ngisebenzela ekhaya. Ukuthi omunye nomunye uthini akunandaba, kodwa okusalayo esami isibusiso somzali isona lesi esingenze ngama namhlanje, ngoba isibusiso somzali ngisithola usuku nosuku ngenxa yokuthi ngithe mangikhula ngazi ukuthi eGoli ngiyokwenzani. Ukuthi omunye uthini, okusala isibusiso somzali mhlawumbe isona lesi esingenze ngafika la. Ukuthi omunye nomunye uthini, okusalayo angikaze mama ngize ngenze imali ngendlela Thamara mana Thamara uthi udiliza isigodlo sani? Eh, yazi wena ungilalisa abantu. Lalela-ke wemyeza, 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 lalela wemyeza, ngithi Abashwe. Wemyeza, ngithi mina kuwena ngibhoboze isigodlo seyifebe, ngoba ukuba ngisibhobodlanga ngabe asikho la esikhona. Abashwe. Awukwazi Kulungile, wemyeza. Wemyeza, Wemyeza. Wemyeza, awukwazi ukuyovundulula iy'ndaba zami ezikhona kwiwoli yami uyitshele ukuthi wena zintsha, ngoba nakhu wena iy'nkulumo zami zanamhlanje ziyakuhlaba. Mazikuhlaba iy'nkulumo zami zanamhlanje, azikuhlabi iy'nkulumo zami zamhlanje, but musukuyitshela ukuthi ungibulele mina eyami i-content. Khula wemyeza, wemyeza. Mina engifuna ukukuqinisekisa namhlanje ukuthi eyami i-content angeke iziphele, ngoba nakho abantu mina iyophela mhla bavundulula into entsha. Okwamanje ayikho into entsha abanayo abangayazi. WeThamara, weThamara. Noma sanibona. Mina ngifuna Sawubona, ukuthi, ndodakazi. Kukhona konke nje osukushilo, sithandwa sami. Uyabona indlu mayakhiwe iqala nge-foundation. So i-past tense yomuntu iyi-foundation ye-present. So whatever if wena i-foundation yakho yendlu iyona le bebekade beyivundulula okuyi-past yakho. Wena nawe ubakhumbuzile ukuthi kule foundation yabo abawufakanga lo plastic, kwakuthiwa yini konje lo plastic omnyama, so i-crackile, abahambe Wemaqwabe, wemaqwabe, bese beqhubeka nempilo. Wemaqwabe, lalela. Mina engifuna ukuzokugcizelisela ukuthi ngisho umphakathi waseMandeni wasekhaya uyazi ukuthi angizange ngizalele bume. Eyami ingane yakhokhela inkomo kamama neyababa, yaphinde yahlawulwa ngaphezulu, kwase kuba-ke ukuhluleka kwami ekubambisaneni nami nobaba wayo, kodwa ayizange bume. Awu, bachazela yonke le weThamara, awudingi ukubachazela. Manake umdilizi wegodlo zelentozana uthi angikwazi ukubiza amanye amagama. Umdilizi wesigodlo sanani. Ma ukhabonina sewushayela u10, bengicela usivalele bese ngiyahamba ke kula. Ngiyazi ukuthi nje mhlambe 3 minutes, 4 minutes bese ngiyaphuma ku live. Sahleli nombhidlizi la nodiliza uvala unqwaba yompompo ezemali. Bengicela usivalele ma, bese umuntu uyakwazi ukukhululeka noThamara ukhale ngesikhathi. Bengekho kuzoba kude kulo live lo. Bengithi ngizo fundraiser, siya fundraiser, siyaqedela, siyaqhubeka ukuya phambili lokho esesiku-achievile. Ngicela ukuthi ma uzivalele bese siyahlukana konke nomdilizi la, ngoba sinomdilizi kahle kahle. Ngiyabonga. Lapho phezulu. Ngiyabonga. Phinda nithuleni. Yebo ba. Ngilapha ke weThamala mntanami. Ngifuna ukuthi khona inkinga enkulu kulabazali abathi ingane zakhe imizi emihle ngemizimba. Ngokuqoqa imali kulaba abafana. Imisebenzi sazovunywa. Akuwona umuzi owakhiwa ngengquthu. Akuwumuzi lo. Akuwo nje umuzi. Awu Nkosi yami. Kungajatshulwa kuthiwa kuyakhazimula bahlala kwibhalkhoni benibuke phansi. Kodwa uyazi usuku nosuku ukuthi wasebenzisa ingquthu kuleyo ndawo. Njengoba asebenzisa leyo ngquthu ziyafuneka leziya nkomo zabantu akha ngazo lowo muzi. Akuwona-ke umuzi wakubo lo, umuzi wakubo kwalowa mfana okade umnguthuthu. Nina bafana ke niphinde ekhaya niyovusa imizi. We mamkhabonina, we mamkhabonina ngithi mina mawazi ukuthi lelo khaya ohleli kulona liyizenzo zokuthi wavula la wavula khona ukuze livuke awufani nami alikho mina lalela we mamkhabonina Mina owami umama ungibonga ngesenzo engisenza usuku nosuku futhi mhlawumbe isona lesibusiso esingigcina kuze kube la ngoba isibusiso somzali mina ngisithola usuku nosuku so ocabanga okwakhe wokwakhe lokho manifuna ukungazi mina shonani kumzali wami ongizalayo owangithwala 9 months nizomthola ukuthi u-Ayanda ubani. Siyabonga Thamala mntanami seneme. Mam Khaboneni. Yebo ndodana. Seneme. Phetha lapho udonse lapho some advices bese siyalentozana lana siyahlukana isikhathi kulate angisakwazanga nanokufundraiser kahle. Nangu Thamara ubhizi udiliza impompo. Seneme. Baba uMyeza, mane weMyeza sorry. Kune comment engiyibona la uthi na uthi enusisi isibusiso kanjani uyivezandlebe. Mina ngazalelwa emshadweni uma wami wagcagca kamzimela emini kwabha. Kwabha. Imina ngedwa, imina ngedwa waba Imina ngedwa waba yisiphoxi. Wethamala, wethamala, wethamala mntanami. Asikho sokukhazisa ezandlebe la. Kuthiwa vala ingquthu, uvala amathanga. Uhlale phansi, uma kubanda uzitiye wembatha ulale kini. Akusibona bonke abantu ozobaphendula abakhuluma nabo. Yes malume. Ngiyabonga. Phuza itiye, uvala imuthi, uvala amathanga ulale kini. Kukhuza umoya manje, kusebenza umoya ongcwele kaNkulunkulu. UNkulunkulu ucunukile sekunephunga elibi emazulwini. Lento isiphethwe kude, ikwenye level. Khuluma uNkulunkulu la ukuvela kwalo life. Imizi ifile namadlozi ayalwe emhlabathini ukuthi hawu ngashiya umfana ekhaya ngathi uyokwenza imisebenzi yonke engayishiyimile. Lo mfana osehlala lapha ekhona eshawa zingane zakhona zimjikijela ngamatshe zimjikisa ngamathini zimjikisa zimrawundisa ofoli uma kubo. Wakhe imjondolo ngemuva uhlale emjondolo elethelwa ipletshana nethile yakalazi ukuthi insizwa ihlonishwa umakoti makade kwenze njani. Uhlaba luni lwey'ngane lolu. Ngelinye ilanga siyayifaka le topic ukuthi yini umfazi. Ehhe, fane sifake impela kodwa khona. Ufuna ukungena ngoba labantwana kudinga ukuthi mababuye endleleni kodwa onendlebe uzozwa uzozibuka futhi uthi indlela yakhe ukuphi yena ukuyiphi level nobundindwa engikwaziyo ubundindwa must stop. Engikwaziyo mina wemamkhobonina ukuthi eyami i-content angeke ngize ngiyiyeke ngiyiyekiswe ukuthi bathatha izinto zangaloya nyaka bazenze ezanamhlanje ngeke ngize ngiyiyeke namanje ngifuna ukusho lokho ku-live ukuthi eyami content angeke ize ime imiso ukuthi umuntu ucabanga ukuthi utholeni ngami. Cha, akusamiwa manje. We are going home to die no more. Akusamiwa ke manje. Hanjwe impela nje, kuhanjwe impela nje. Kade bedudwa laba bantu lokhu bekhohliswa le phezulu kuthiwa banama right, banama right. Akuyona i right yokuthi ungamazi umuntu okufanele umgane ukuthi kufanele umphathe kanjani. Udle itolo zonke izinsuku, awupheki intuthu ayishunqi. Usakwaziwa kanjani lowo muzi? We mama, angithi abafazi banamhlanje bathi mabeyalwa kuthiwe makwehlula ukugana wobuyela emuva. So angeke baze bafunde ukuthi emendweni kuyabekezelwa ngoba bathi mabeyalwa kuthiwa wobuyela emuva mayiwixaka. Wethamala, ngithi mina umfana ozoganwa kodiliza umfazi wakhe kethi uzohlala la ekhaya silime. Ukuze abone ukuthi uthatha umfazi wangempela. Ke ngithi nje kumfaka ey'ngadini ke sibambe igeja kancane ukuze abone ukuthi yini kuba inkosikazi. Ngoba nje obehlezi lena nje eklino aluminium akakakwazi kahle ubufazi. Manje Ingakho uma efuna uthini ukuba lento? umfazi wesibili ngoba uyanquma yena, uyanquma uyena ungqongqoshe. Njengamanje kufanele kube namakhosikazi kuma ungqongqoshe. Wema uKhabonina uthi uthini ngentombi eqoma usomabhizinisi noma umhlonishwa alokho eyizama ngama 10,000 bese iyo renovate ekhaya noma ekhaya iyokwakha indlu ekhaya yakhela abazali. Ngicela Uthini ukuphendula lapho mina. ma? Ngicela ukuphendula mina. Ngicela Eh mana ukuphendula. mana. Ngicela ukuphendula mina. Ngicela ukuphendula mina. Ngicela ukuphendula mina. Uzophendula wethamala mntanami. Uyabona Mana phela lowo khona muzi. ma. Lowo mfana nje, lowo mfana okhipha lawo ma 10,000 azazi ukuthi unecala koyisemkhulu. Uyakubona naye ukuhamba kwakhe kunjengokuthi ena uma ngabe lo muntu oqoqa information kaThamala wazoyineka lapha kufanele umfana oyomthatha azi ukuthi ushade i-private investigator ngoba ayizele ukuthi izoba inkosikazi, izele ukuzoqoqa amafakhi ijulile, ikwazi ukuyongena kwi-wall yomuntu iqoqe i-information. Izomenze njani yena? Izomjoyinela imnqwaba yemshwalense ezobe imgade ngayo ilunguza laphana kwibhenki lakhe ukuthi kukhonani kufuneka yexwaye.